Hello everyone, uRace Mahle. Namhlanje nginiphathele izindaba ezithinta uNgizwe Mchunu kanye neMach and Match. Sonke-ke siyazi ukuthi sekumlando ukuthi uNgizwe waxoshwa kwiMach and Match emasontweni adlule. Emveni kokuthi axoshwe-ke yena-ke uNgizwe, yilapho-ke sibone khona-ke uNgizwe-ke nabo ubuholi beMach and Match kuba nokushintshana kwamazwi. Ngempela sonto-ke esiphuma kuyona-ke ilapho-ke esizwe khona-ke uNgizwe Mchunu ekhipha izimfihlo ebesingazazi ngeMach and Match. uNgizwe-ke uzwakale ethi iMach and Match kuneqembu lezepolitiki eliyiphushayo. Waphinde waveza ukuthi iMach and Match inama-akhawunti awu-2 efakelwa khona imali ukuthi iphushe lo mshikashiya ewuphushayo. Ushuthi ezwe kuJacinta Ngobese ukuthi ayibonanga uNgizwe bo esekhipha iy'ndaba. Emveni kwalokho-ke, emveni kwey'nkulumo zakhe-ke uNgizwe, kwazwakala-ke yena-ke umsunguli-ke weMach and Match uJacinta Ngobese Zuma ethi uma kuwukuthi uNgizwe ziyiqiniso lezinto azikhulumayo, akavezeke ubufakazi, aye kulibele ekhuluma nje izinto ezingenabufakazi ngoba nakhu yena anikwa uRamaphosa u3 million sefuna kuba ngazuthi bonke bathola inzuzo. Uthi cha-ke uJacinta, Ngizwe sivezele ubufakazi. uJacinta-ke waphinde waveza nanokuthi uNgizwe uyi-ANC, yingakho-ke ezothi iMach and Match kukhona iqembu lezepolitiki eliyiphushayo. Shuthi uyayiphika-ke zonke lezi zinto lezi eyishiwo uNgizwe yena-ke uJacinta. Asazi-ke sonke-ke ukuthi lokunqakisana kwabo-ke ngamazwi kuyophelelaphi. Asazi futhi nokuthi uNgizwe-ke uqinisile ngalezi nsolo azibhekise kwiMach and Match, noma-ke uJacinta naye uqinisile ngalezi nsolo zakhe ngoNgizwe. Basi-ke ucommente down below ukuthi wena ingabe ukholwa uba umuntu okhuluma iqiniso la phakathi kwaNgizwe naUJacinta. But-ke siyivala lana-ke ividiyo namhlanje sibeka onqi. I really hope enjoyile ividiyo namhlanje. If you enjoyile, make sure to smash the like button, uphinde smash the subscribe button, and mina-ke I will see you in the next video. Bye.